Nginibingelele ngiphinde ngamukele emakhaya. Umfana wenu le uSithiwa wama-50. uSithiwa wama-50 rand ngicathi senimazi kakhulu bafowethu eyi ningixolele bafethu. Kwababuka kwama-video aphuma ngeviki elidlule. Ngangikuveza ukuthi nami angiphilile. Abafethu kuya ngokwenyukela futhi akupheli. Ngivimbene nje kumaye mhlawumbe makwenzeka ukuthi angizwakali kahle ngizocela ningixolele. Kodwa ekugcineni izulu lina linje eThekwini bekufanele ukuthi ngigcine ngishuthile. Bekufanele ukuthi ngigcine ngihlangene nomama la, bekufanele ukuthi igcineni odaba lolu nolwazi. Mhlambe nani nongenelela ngoba mhlambe nawe liyakuthinta lapha ekhaya. Inhloso yale show ngiyohlezi ngisho ukuthi wazi lapha ekhaya ukuthi iy'nkinga zakho akusizona ezakho wedwa futhi okuhlulayo la emhlabeni kuyakhulunywa. Iy'nkinga ey'khulunyiwe zibe ngcono kuney'nkinga engakhulunyiwe. Ukwanda kanjena ukubulalana kwabantu nje ingoba abantu abasafuni ukukhuluma, ingoba ney'gcawu ney'thangami sezaphela ngoba impilo-ke isaphila ku-social media. Emakhaya-ke iye ithi indaba-ke imthathe umuntu ibeke esigcawini, ibeke esithangamini. Mhlampe umuntu lo yitshela ukuthi usenkingeni uyolapheka mase kuthola ukuthi cha engaze ey'bulale le nkinga yakhe ilula kwabanye bengayixazulula. Khona abantu abaney'nkinga ey'ningi. Hlezi ngisho ukuthi khona abantu abaney'nkinga zemali. Mhlawumbe uma ungamnika imali iy'nkinga zakhe zingaphela. Khona abantu abaney'nkinga ey'dinga umuthi. Uma ungamnika umuthi wangempela obhekane naleyo mpilo yakhe, inkinga yakhe ingaphela. Khona abantu abadinga ukukhuluma nokwelulekwa. Khona abantu abadinga ukuthi inkinga yakhe ayikhulume nabantu kuphela. Mengaxoxa nabantu abawu-3 uyozwa ngaye sethi hhayi sengi-right, usibanibani angisamzondi, sengimxolele, sengibona ukuthi asikho isidingo sokucasuka. Sinomama-ke namhlanje naye osibhalele njengabanye ku-WhatsApp. Ngicathi inamba usuyibonile la. Bafethu ku-WhatsApp angizibani. Kodwa ngithanda ukuthi uma ubhala uvele usuke udume. Yabo manje u-WhatsApp wami inamba yami iseyodwa le ababezama ukuyihekha. Abanye baqhamuka sebethi sithe EasyBet. Kuye kube lula sengiyazi okay ngokuthi ngiseve lo muntu ngimi-add egrouphini. Ngicela uma ube unenkinga wenze i-voice note. Uyisho nje yonke inkinga yakho nami ngizobe sengikuphendula. KwabaseGoli bafethu ngo-October ngiyathembisa. Ngizoza eGoli. Uma useGoli ngo-October ngizoza eGoli. Senginabo i-list esengibatshelile ukuthi ngizoza nini eGoli. Sodibana eGoli siyixoxeni zonke-ke iy'nkinga zethu sinikeni ama-solution ngoba kunzima ukuthi umuntu uma ekuthembisa udaba manje ethi Sithe nginenkinga la umkhonyana wami uyangishaya ngiyi-victim of i-gender based violence. UseGoli ngithi mina hayi zokusiza mama angeke ngikusho lokho ngisuke ngazi ukuthi nginamanga. Ngeke ngisuke ngizokuqambela amanga ube wena usenkingeni. Kuye kufona umuntu ekhala eyibeke inkinga yakhe nami ngize ukuthi angikhale kodwa ngibe ngisho ukuthi yazi uma ngingathembisa lo muntu i-date yokumsiza noma i-date yokuqala ngithatha amagxathu angeke ngikwazi umthembisa. Ngicela sibekezeleni bafethu. Ngiyabonga ukubikezela kwenu. Niqhubeke njalo ni-subscribe niqhubeke njalo nijoyine u-EasyBet. Siphile sikhule siwumndeni wasemakhaya. Ekhaya kuyanethezeka. Ngifuna ukuthi iy'nkinga zakho kube yiy'nkinga zami. Ingakho nami lonke inkinga yami ngiyibekela kini. Ngifuna nomama la eduze azi ukuthi ufike ekhaya eli-right, ufike ekhaya elingajajani, kepha ufike ekhaya elibonisanayo ukuthi zonke iy'nkinga esinazo siy'shereni sonke. Bafethu nginomama obhalile wathi nawe uzosixoxela, afisa ukusixoxela khona ngenhloso yokuthi uzolithola usizo. Into ebalulekile leyo ukuthi umuntu uma afika emakhaya akahambe eselaphekile. Mama sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya. Yebo, ninjani? Siyaphila thina unjani? Siyaphila. Yebo ma ngijabulela ukuthi uyaphila. Mhlawumbe abantu sebezoze bekhathale le speech sami kodwa ngicathi sivele ezulwini. Umuntu uma ephila eney'nkinga kodwa evukesha ukuthi namhlanje ngiyaphila. Ngibona ukuthi iy'nkinga ziyabaleka kancane noma engapheli kodwa ziyabona ukuthi awuyisabi. Yebo, kunjalo. Ngoba phela masihlale ey'nkingeni ungagcina sengithiwa ngathana nentambo sengiyihenga. Yikho ngithe angisukume ngenze okuthile ngalokho ngingaze ngifike la ngibona khona ukuthi angisakwazi ukwenza lutho. Indaba uma uyikhuluma indaba kuba ngcono ngoba kuba khona lokho kuba lula kancane noma ungabaleki kodwa nje kuba lula ngoba khona umuntu usumtshelile ngakho uyathola futhi nama-advice. Yikho okungilethe la. Yikho konke lokho okukulethe la. Mhlawumbe emakhaya ababukeli bale ekhaya-ke bafana nabazali kimi, bafana nomama, bafana nobaba. Bayangithethisa nasekhaya mina ngiyathethiswa-ke. Ngiy'ntshebe ngiy'ngaka nje ekhaya umama usangithethisa, ubaba usangisikaza ngesitswebhu kube njeya. Nala nginokubona khona ababukela masidibana bengishaya nje ngenxa yokuthi ngikhuluma kakhulu. Ngicela ukuthi mama nje ngivele ngikudedele ukhulume. Okunye mina bese ngikuzwile. Kepha kuhle uma ukuba umbukele emakhaya ukuzwa konke. Yebo, kunjalo. Ngize la ngoba ngizocela usizo. Ngikhule nje ngiyintombazane
ehlala ekhaya li-right, ngikhule kahle. Siwumndeni nje omkhulu, umndeni nje o-right owaziwayo. Ngagana futhi kahle, ngashada, sathandana kukuhle nomyeni wami. Ngingathi shuthi inkinga iqala ekutheni uma sithi siyazama umntwana kubhede, nengamgcine sengimtholile, ngamthola odokotela bathi cha ibandla angeke usakwazi uphinde uthwale omunye umntwana futhi ngoba kushuthi ikonakala esibelethweni. Uqhubekile umyeni wami wangithanda kodwa kukhona mina lokuthi shuthi ngeke ngisakwazi ukumnika umyeni wami ingane. Inkinga-ke isiqala mawukuthi-ke ngelinye ilanga ngithi mangifika ekhaya ngifika umndeni wonke uhlangene. Kungithuse lokho ngoba phela ngangingezwanga lutho. Ngihlale phansi ukuze nami ngizwe phela ukuthi kwenzakalani. Ngase ngathola-ke indaba zokuthi cha njengoba belana bazobika isisu sikadadewethu. Kuthe uma bethi uzobika la ekhaya kungithuse lokho. Kodwa ngibuye ngithi hhayi phela ngoba zikhona nensizwa la ekhaya hhayi. Hhayi kodwa-ke uvalelanga ngigabha mase ngizwa ukuthi kanti umnikazi wesisu umyeni wami. Kwangiphatha kabi kakhulu lokho ngezwa bengibhithreyile kakhulu bobabili. Udadewethu lo sizalwa naye, ubaba noma. Umyeni wami lo ebengimthanda futhi ebengimthemba. Manje inkinga ila bafuna ukuthi ngamukele mina. Bonke ekhaya, umndeni wasekhaya nowasemzini. Bathi ngoba sekwenzakele angikwamukele mina. Kunzima ukukamukela lento, ngangigcina ukuthi umuntu ongaphandle ngabe ngiya-understand noma bengeke vele kube mnandi still bekuzoba buhlungu. Kodwa kubuhlungu kakhulu ngoba udadewethu lo, umyeni wami nodadewethu bazane ngami. Lento yabo ukuthi bayiqala nini, konke lokho kuyadlala emqondweni wami. Angazi fanele ngenze njani. Okwamanje angazi kuzothi uma ngimbheka udadewethu ngizombhekela ngoba ngizothini kuyena. Yikho ngithe ake ngisume ngenze okuthile ngize kubantu mhlawumbe abazongi-advise ukuthi ikuphi kahle kahle efanele ngikwenze. Ngoba ekugcineni kosuku yebo udadewethu. Kodwa ngizwa engibhithreye ngale ndlela engeke ngikwazi ukuyichaza. Benayo umyeni wami. Manje angazi noma ngamukele noma ngenze njani ngoba phela naye umyeni wami uthi uyazi ukuthi unenkinga-ke usaphinde ungithwalele iy'ngane. Kungcono ngoba udadewenu. Yena ukubona kulungu la ngoba sigazi linye kodwa mina angikuboni kanjalo. Iyodwa into engichaza ngomama ukuthi uyakubalula futhi ulokhu ekugcizelela ukuthi abantu abambhithreyile babili, udadewabo nomyeni wakhe. Ngiye ngiphathe kabi uma kukhona into kanje kuthukwe oyedwa, isikhathi esiningi kuye kuthukwe owesifazane. Kanti owesilisa uye oyeqale ayoshela noma eqale akhe itulo lokuthi evalele owesifazane ekhoneni. Nowesifazane-ke siye simlahle isimilo sokuthi ungaze uvume ukulala nosibali wakho ofanele kumthathe njengobhuti since usisi wakho egane yena. Kuye kungiphathe kabi ukuthi umuntu egxeke oyedwa. Ngijabulela ukuthi umama uyaqonda ukuthi bambhithreya bobabili. Kodwa engifisa ukwazi ukuthi mama, ngiyakuzwa ukuthi into okhala kakhulu ukuthi udadewenu and uyasho ukuthi wena kwaba nzima nokuthi uzutholele umntwana onaye. Okuthi odokotela bakuvezela ukuthi emva kokuthi usumtholile angeke usabathola abanye. Before indaba kadadewenu uyazi, umyeni wakho ayeke yisho ukuthi mhlambe fahla cha ukuthi mama ngiyamdinga omunye umntwana noma mama ngiyadinga ukuthi ngithole umuntu wesibili ozongizalela abantwana. Cha ubengakazi. Kuphela wathi uya-understand isimo. Hhayi ngoba nakho ngizenzele ukuthi uma kuthi odokotela bathi ngeke ngisakwazi ukuthwala, akakubekanga kumina ukuthi khona imizamo azoyenza ukuze athole enye ingane njengoba esesho manje ukuthi yena ufuna ukwandisa umndeni. Okay. Ubaba wasekhaya uma umbheka ubudlelwane beni bu-right, mhlambe bekube khona la enithetha khona amacala ukuthi usephume wayaba nentombi ngaphandle. Noma bengeke ngisole lapha nalapha kodwa bengena proof. Nayi-ke sevele ibhume sevele la ngiphahla lapha ebusweni bami. Leli sengibhekene nalo. Okay. Sengifuna ukuya kudadewenu kanye nobaba wakho.
khona abantu abanye basakwenza abanye abasakwenzi ukuthi khona igama lakhona lesiZulu noma lesintu engilikhohlwa kuthiwa ukwenzani. Kodwa la usisi omdala mayogana thothi khona usisi omncane ekemphelezele ahambe naye. Ngifisa lokho ngokubuzisa ukuthi ngifuna ukuqonda ukuthi batholanaphi, mhlawumbe ikuphi la singathi masolo ukuthi yalahla khona ila abazi bakwazi ukuhlekelana khona. Ngabe uza kangaki usisi wakho ezokuvakashela before ezemithe? Ubejwayele ukufika ezongivakashela phela bengingaboni lutho oluyinkinga ngodadewethu ezongibona ngoba phela besisondelene kakhulu. Ubefika njalo nje uma ethola isikhathi ubefika ahlale nje iy'nsuku. Mina ngingazi ukuthi kanti khona okwenzakalayo uma ngingaboni. Ngifisa lapha embukeli emakhaya ngiyazi ukuthi umama ngimfihlile. Kepha ngifisa nawe uyibukele ukuthi sikhuluma ngabantu abangakanani la. Udadewenu umshiya kangakanani? Ngimshiya khona kakhudlwana ngoba sihlukaniswe somfana phakathi. Fike kube mina bese kuba umfowethu bese kuba uyena. Kodwa besondelene noma besingalamani kodwa nje besi-close kakhulu. Okay. Uyasho ukuthi abantu abeza wathola sekumndeni wakini, umndeni wamkhwenyana. Ekunokusola mina ukuthi umkhwenyana wazi ukuthi usenzeni, wahamba wokuhlanganyela nomndeni wakho kuqala. Yingakho sebebuya sebeza kuwe sebebonke ngoba naye wayokuthuka mayebabona. Kodwa ngibona ngathi ngendlela isitori osibeka ngakhona naye wasevelazi and sebesithengile isitori abadayisela sona ukuthi wena sekufanele kube sesithenjini nodadewenu. Kodwa ngaphandle ukuthi udadewenu noma ingane yamakhelwane noma umuntu ongamazi, uzizwa kanjani ngokuthi wena ube sesithenjini? Into engangayiboni ngiba kuyona ngoba sinokukhuluma kakhulu ngangayiboni ngisesithenjini ngoba naye sasiye sixoxe lokho ukuthi cha mina isithemba into engingazwani nayo. Kodwa manje ngathi sengiyaphoqeleka ukuthi egcineni ngibe sesithenjini nodadewethu sekubuhlungu kakhulu. Hey, mbukela emakhaya. Nalokho ngixolise njalo ngokugula kwami njalo. Nami angizenzi ngishutha nje amafoni akhala njalo angiphoqa ukuthi ngishuthe. Lento yokubetrayana ibhlungu. Yebo mina ngishadelwe futhi angiganiwe kodwa umuntu uphila nje kubhlungu ngisho ukuthathelwa intombi kubhlungu kukodwa. Nabesifazane yibo abahlezi bekhala kakhulu baze bakhe igama bathi baya going through. Ngiyacabanga kumuntu osemdala bese kuthiwa udadewenu ulale nesoka lakho ukuthi ungaku-understanda kanjani, ungaku-accepta kanjani kanti futhi ungakufila kanjani. Ngikucabange ukuthi bamelana kanjani nezimo ey'kanjalo. Kodwa umama usibhalelile la into akhala ngayo kakhulu umlaleli umama ukuthi sekwenzekile. Umndeni wakubo uyamcindezela uthi akavume yena akanalo izwi kuso sonke le story. Bonke abantu kuthiwa sala usuvuma masibanibani. Sala usuvuma masibanibani. Mayehamba emphakathini kuthiwa sala usuvuma ntombi umendo unjalo emendweni kuyabekezelwa. Kodwa akekho umuntu ofuna ukuzwa yena ukuthi ngayo yonke lento eyenzakalayo uzizwa njani. Ekhaya umyeni wakhe lokho embelesele ngokuthi uyazi ukuthi ingane osayitholi ekugcineni umndeni fanele kukhulu ube mkhulu. Lokho kumshaya kakhulu engathi naye uzenzile ukuthi engabatholi abantwana. Ngapha kubo methi kodwa mama udadewethu nathula enza into ebuhlungu kanjena na. Kuthiwa awusala usuvuma ngane yami, sala usuvuma ngane yami. Umama ukhala ngento eyodwa ke. Kodwa ngingazi nithi mhlambe ngiyamsholo mama njengoba ususibhalele ubufisa sikusize ngani thina? Kakhulu izeluleka ukuthi into mesinje ithiwani ngoba nami ngididekile. Angazi kufanele ngikwenze. Isithembo ngangasifuni ikakhulu nodadewethu. Sizobhekana kanjani la ngoba kufanele ngihlale naye. Kufanele ile ngane le ayikhulele kumanje izokhula phambi kwami. Ngizothi mangiyibona kuzothini kumina. Yileyo nto nje angazi fanele ngenze njani ngempela. Angazi sikhulile manje iminingi iminyaka nginomyeni wami kunzima ukuthi ngathi hayi ngiyasuka ngiyahamba ke. Kunzima. Nakho lokuthi ngamukela ukuthi udadewethu azoba umnakwethu kunzima. Yikho ngithe nje ngizocela izaluleko. Mhlambe khona ozosho okuzongilapha angazi. Into ebuhlungu ukuthi wena angeke uliphimise elokuthi udadewenu umyeni wakhe akangamloboli.
Ngoba uma ngibuka egcineni unakho enhlizweni yakho ukuthi lo muntu owakithi naye ngoba esenengane uzolahlelwa ba. Kodwa futhi awunakho ukuthi wena ngelinye ilanga ukucabanga ukuthi ungaba sesithenjini. Uphinde uzoba sesithenjini nodadewenu. Angazi ngibukele emakhaya ziningi izinto ade sey'cabangile. Angazi ngoba vele sekwenzekile and la ekhaya asijaji into esiyifunayo isolution. Ngeke sisho ukuthi wena okwenzanga ngani ukuthi ubani wayekwenzelani ukuthi ngeke sikusho lokho yabo. Ngoba ekugcineni umama akasakuvezanga ekusibhaleleni kwakhe wakuveza ukuthi mhlawumbe uyadinga ukuthi ebe nosisi wakhe bebobabili. Ungekho umndeni engekho umkhwenyana wakhe kungekho umuntu ozo-overpower umama kulokhu kuthiwa vuma. Mhlawumbe nosisi ekechaza ukuthi le nto yabiqalephi kwakwenze njani yingani akhetha ukuthi ezelalini nomkhwenyana wakhe. Angazi ngibukele emakhaya iminyaka yami ayingivumi ukuthi ngigeqa amagula ngey'ndaba ey'kanje nokuthi ngithi ngiyingaka nami kumama engaze ngizale ngimnike mina ukuthi akenze njani. Kepha iminyaka yami iyangivuma ukuthi ngithathe le story ngisilethe kuwe lapha emakhaya uthi ususibuke wasiqeda waze wafika la bese uyasitshela ukuthi mhlampe ngakini kwake kwenzeka lokhu yaxazululwa kanjani. Mhlampe usakwasizwa nayo le story kwamakhelwane nenza njani. Mhlampe wena ngokwesintu uma kunje uyuthi kwenziwe njani. Ngokwesilungu-ke ama-counselling ngenhlahla la emakhaya sinayo i-counselling cathani ngisebeyakwazi ukula emakhaya sinabo abantu esisebenzisana nabo be-counselling abasinika igunya lokuthi abantu abadinga ukweluleka ngokomqondo ngabe baney'nkinga zothando ngabe bangama-drug addict ngabe banako konke usizo ababhekana nalo la emakhaya thina singakwazi ukuthi nibalethe sobasiza. Sinayo-ke indawo ekanjalo esiye sibase kuyo nomama sozama ukuthi okokuqala somusa khona. Kepha izeluleko engicathi zindala kunami ngiyibekele kubantu abala ekhaya abadala. Ngibonge ithuba mangicathi siligoqe lolu hlelo sizokwazi ukuthi sidlulele esitejini esilandelayo. Ngithemba ukuthi nawe uzokwazi ukuthi ubekezele uze ube right. Ngibonge futhi ukuthi uzuzele ekhaya ungakakwenzi okubi, ungakakwenzi mhlambe ukukhohlakala, ungakathathi iy'nqumo ezokwenza ukuthi egcineni uy'sole. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ninginika ithuba lokuthi nami udaba lami ngilikhulume. Njengoba sengilikhulumile ngoba kahle kahle vele bengekho umuntu engikhuluma naye njengoba ngisho ukuthi bonke bathi yamukela vele kwenzekile ingane ngeke njengoba iseseswini iyakhula izophuma. So akukho vele engizokwenza. So ukuthi ngamukeli. Manje-ke ikho ngithe ake ngizwe mhlampe khona engizoluleka ngakho ngilapheke nami ngikwazi ukuthi ngibhekane nosisi. Mbuke lapha emakhaya ungakhohlwa ukuthi sikwazi ukuthi sikutholele ama-video nje. Okuncane nathi sekuphiwe EasyBet. Sicela ukuthi niqhubeke nijoyine EasyBet nge-promo code ethi sithe50. Mase ukwenzile lokho uzobe usungu-WhatsApp uthi sithe50 ku-WhatsApp inamba ngicathi usuyibonile. Ngizobe ngikufaka egruphini sokwazi ukuthi sikhulume ngezinto ezithinta EasyBet nawe ungibuze ufisa ukungibuza khona. Bekwazi ukuthi mabenginika ama-voucher ngoba banokungihlaba ngamanye ama-voucher phakathi nenyanga bethi sithe mfana na ama-voucher mhlambe ka-3000 awunika abantu nga-300 mhlambe nawe uma usegruphini uzoyithola sengikuphi i-voucher ka-300 nje ngokuthi ujoyine ngosithe50. Bafethu nihlukane nalama app enabuye stake ngizokuthola ama-app enibheja ngawo bafethu ayastake ebusuku. Bye bye. Angiqondile ukuxuba indaba.